Yikaba kuphaka isibongo wakansama bathi ngihambile bathi ngibonile bathi ngisenzile bathi wathi tupakuda kweyini ngingqole ebhuqabhuqa imiza abafokazana ngotholodwa likamentshisi ethuluza ngihambi nalo ngilifica insimini qhamu uxakile kusazushuba kusangenzeka noma yini ngumafavuke njengedanga abantwana ehlobo nqwele ngaphuphi inyoni ziphupha amehla namalanga mthombo ogelezayo ngabonakala ukuthi itha zami ziyaxolisa uma sezibona amandla amakhulu asemazulwini. Ngithanda ngize ngithande nabangangithandi ngoba nabangithandayo bake bangangithanda kepha ngenxa amaqiniso nokuma namhlanje sebeyangithanda. Wena onyanya yofokofo ngeke ngize ngempatha mina kugcwala ngakufakela nangisekisi. Ngixolisa kakhulu live wami bekumele ube Tuesday ngo8. Bengibhizi kakhulu ke edamini ngoba idamu liya extendwa njengoba ngangishilo. Ngithinta yonke into. Mangithinta idamu, ngithinta umuzi, ngithinta lokho konke nje ngiyathinta. Yabo konke kufuneka nginyuke. So ke kubhizi idamu la extend kwakho so ngibe busy kwazi kwabalesi. Sengikhona ke manje ngizothinta udaba oluthinta uGeneral Mkhwanazi. Masel thinta nosenzo umchunu. Kulolu daba ke mase kuthinteka enye insizwa ke ekuthiwa uVusi Matlala mangaphosisi nomunye ekuthiwa uHosi kubese kuba khona umlungu futhi eParliament oke wa implicator ke uMamkhize kodwa usexolise lo mlungu wazi waguqa ngeenyawo ube naye lo mlungu ubethe ibhame zatholakala zayixhumene yabo kodwa kusexolise wazi waguqa ngeenyawo yabo usexolise wazi waguqa ngeenyawo wathi cha kwaphambana amagama uVusi wayeqonda omunye uVusi wakhuluma ngomunye abantu madode bengazi nabelungu bazididide emhlabeni kodwa ke njengoba ngifuna ukuthinta sibonge nje kulowo mlungu uthi ke uyakwazi ukuzehlisa axolise bebengabe bhedile uyabo wafa igama lomuntu lilani ngangeni khona right ngizothinta kudaba othitha umkhwanazi ngoba siyabona ukuthi umhlaba uyanyakaza ngamaqiniso avezwe umkhwanazi ngokusho kwabantu umhlaba uyanyakaza nami ngukho ngibhaka ngeke ngathula ngiyabona abantu abaningi bathuli ngoba abantu bamaxoki emhlabeni bathuli kodwa ke sibabonge labo ke abaphumela obala ngokusupporta ibonge futhi nalabo abangena mina ngisoze ngayikhuluma into 1 engeke ngimele 2 into ekungimangisathi sathi thula namase ngiyathula njengesidididi ngiyenzi lonto mina futhi ngiyikhuluma into engeke iziyenzeke odabeni lukaMkhwanazi I so wish ukuthi abantu I so wish ukuthi abantu ngangcono ukuthi abantu abanjeya yabo kuthiwa abantu bayakwazi ukuma bekuzoba ngcono manje into engiwarisha kakhulu ngodaba likaMkhwanazi ingoba ngiyabaza abantu bangasukuma bame bathi siyakumela after 3 months 4 months sebekhohliwe sebekushiya ekwengaka inkinga ebethe bazoma nawe bese bekhohliwe wena usulwa wedwa private engangcono ukuthi abantu akubona abantu man abantu kuke kwaba nodaba abasukumela phezulu wabona ukuthi abantu bangabulala umuntu ngodaba elalithinta ubakuthuba ubabudlamini wakuthiwa urephi ngani lo wakuthiwa ubusho lamahala babe ngakubulala abantu baphi namhlanje tholi kuthenya udaba oluthinta ingane ucwecwe kwanyakaze wonke umhlaba manje kuthuli kuthenya uma kacwecwe is still going through the same pain kodwa abantu sebethuli
still going through the same pain abantu sebethule. Ngiworried mina ukuthi njengoba abantu bemthakasela ngawo ugeneral kungaba na next year bazobe besabambene kanje. I so wish ukuthi ngathi banga kungabanjwana kanje kuze inqotshwe impi ekubhekweni nayo. I so wish ngangcono abantu akubona abantu ngangcono abantu yazi madoda angazi ngichaza ngithini lento ukuthi ngifuna ukuli-analyze lo daba ukuthi into ezohamba kanjani le. Ngisadila nomuntu kwamanje abantu man kwafika iMK abantu angathi bayahlanya bendiza namhlanje abantu ababendiza sekuyibona abakhuluma kambi iMK. Abantu man babo General Mkhwanazi into emnandi ngawo ukuthi ngiyakubotha isitori sakho uyasazi. Ngiyakuthanda ngoba ngiyakubona isitori sakho uyasazi nesibindi futhi unaso. Futhi uyayiyela insizweni. Abantu laba. Umuntu uyajika. Nawe la ukhona man. Khona abantu ababethi bayakuthanda bayakusupport empilweni namhlanje bakujikelile. I so wish kuzoqala wona nje ama politicians avela jike. Bese jikile ayo convince ama branch awu ukuthi hayi ngeke siyajika manje. Mhlawumbe ngichaze le ndaba. Into eyenzakala la uyabona uMkhwanazi noma yinini mawulwela abantu ngokweqiniso kunamandla watholayo. Noma yinini into engafuneki ukuthi uthulela abantu kanti awubalulwe ngokweqiniso. So uMkhwanazi ulwela abantu ngokweqiniso kuze kuphinde futhi kucaca ukuthi kungamane kuchitheka igazi kunokuthi kube khona umuntu omsulwa ekuzochithwa igazi lakhe noma uzohlukunyezwa. Kungamane kuchitheka igazi. Agcini ngokuthi ngamane kuchitheka igazi kunokuthi uhlukumezeke umuntu. Kuthiwa kungamane kuchitheka igazi bese liyachitheka ngempela. Ngokuthi igazi lichitheka kuvikela umuntu bese liyashintsha leli igazi kuchitheke kuvikela umuntu bese nalo liba namandla. Ukuweza amakhola besethi sihlanziwe sinamandla egazi la Jesu. Kangayichaza ukuthi uJesu umuntu. Ngijesu umuntu. uJesu ingoba naye igazi lakhe lachitheka ethi uvikela umuntu kwase kuchitheka igazi lakhe. Ngokunjalo kunamagazi abantu achithwa amaphoyisa kuthiwa kuvikela umuntu bese yashintsha lawo magazi abe namandla. Beba namandla bese yambatha uMkhwanazi ngoba uyena commissioner la eKZN. Yini ingqinamba? Ingqinamba once kwaba negazi elichithekayo laba namandla. Sengikhuluma spiritual level ke manje. Once kwaba negazi elichithekayo kwaba namandla. Kufuna lihlale liphinde futhi lichitheke. Lihlale liphinde futhi lichitheke. Uma lichitheka makuthiwa amaphoyisa asedubula abantu abawu10 ayanyuka futhi amandla. Ngoba kuvikelwa abantu. Izoqala phi inkinga uma sekuthiwa alisekho igazi elichithekayo. Ngoba yindaba mhlawumbe uMkhwanazi usephumile esikhundleni. Once waphuma esikhundleni lamagazi abechitheka azoshintsha ngoba ngithi alisekho elichithekayo abasekho abantu ekuthiwa bavikelwa uye. Mhlawumbe usephumile esikhundleni aseyahlehla lamagazi enze manje asezolwa naye as a person. Yini manje emincelo ama politicians manje kakhulukazi lawo athintekayo amincela ukuthi nje ngoba vele icontract yakhe uMkhwanazi seyizophela bamincetha iphela bese ingavuseleka. Kwenzekeni la ichaza into isho uMkhwanazi la
ubhekene noSiyani. Khuluma uSiyani, ngiyakhuluma manje. Njengoba uMkhwanazi ebhekene noSenzo Mchunu. Ake ngikhuluma iqiniso nje mina before angikhuluma indaba yamanje. Before mina myself ngongile KZN ngiyamazi uSenzo Mchunu uPremier. Ngiyamazi uSenzo Mchunu lapha ka education ngiyamazi nje uSenzo Mchunu. MEC waka education ngiyamazi uPremier ngiyamazi. Entwana ethi uSenzo Mchunu ne fraud yena as a person uSenzo Mchunu akayena umuntu we-fraud. Honestly uSenzo Mchunu as a person bazongifakazela abasebenza naye. uSenzo Mchunu as a person akayena umuntu we-fraud. Kodwa ngoba yinda ngoba uSenzo Mchunu njengoba elapha uhlangene neNkuzimalanga. Uhlangene neNkuzimalanga ezikwazi ukudlala igame. Uyabona kwakona ukuthi ifana kanje lento. uSenzo Mchunu mawumbheka akuyena umuntu ongamthatha mfowethu ngampela uthi uyakombeka emaphoyiseni uSenzo Mchunu. uSenzo Mchunu umuntu nje bafethu ogudi makuthiwa mhlambe uzomenza abe upresident noma uzomenza abe mhlambe uminister waka education noma uminister walapha na kodwa makuthiwa kuyogijiywa akayona leyo nhlobo ungayithatha uyigaxe emaphoyiseni. Kwakona ukuthi ubekwe emaphoyiseni ubekwe ngamabomu khona ichess edlalwayo ukuthi abekwe la fakona. Ingangithi ngeke mina kwakona ukuthi ayobeka emaphoyiseni akuyena uSenzo Mchunu umuntu ekuthiwa unodlame unolaka unjani umuntu ojeke singasithi uSenzo Mchunu is a gentleman. Kodwa kwakona ukuthi ayobekwe emaphoyiseni kuthiwa phatha lo mnyango lo khona ichess vele ukubeka kwakhe edlalwayo. And leya ndoda leya uma ikhonzile akuyona le yixoki sasihamba nalo leya ndoda yahamba noRamaphosa kusayihlazo ukuhamba noRamaphosa. Ngiyakhumbula nje la eThekwini kukhona ilento iCamp Kazikalala neCamp kaSenzo Mchunu. Uyabo eKazikalala befuna ukufaka unkosazana osamthingi la uSenzo Mchunu wancamela ukuthi agcine ekhishwa ekubeni uPremier. Ubekhishwa wayohlala ekhaya. Wangenza lutho wahamba wayolima. Leya ndoda nina nibuka uSenzo Mchunu. Kanti behind uSenzo Mchunu awazi ukuthi khona obani. Ngithake ngiyicacise nje ukuthi emadoda okwesibili ipolitiki le. Ngeke ngibabona abantu bezela ipolitiki ngobuso. Ipolitiki ine system yayo ehamba ngayo ipolitiki. Kuzothi uhulumeni une system yakhe ayi-operatela ngayo. Njengoba nibona uMkhwanazi esevele ekhuluma kanjeya, in fact akalwi nomuntu as a person, ulwa ne-system. Abona kahle ukuthi ngizothi ngiyareporta la mhlambe kade report ivele inyathelwe lento ngithi ngiyangaphi inyathelo angivele ngiyijume lento yenziwe uMkhwanazi ukuyijuba. Angivele ngiyijube ngoba isystem sizothi siyamkhipha uSenzo Mchunu kuvele ngene omunye. Ngiyabeza abanye bethi akaphuma uSenzo uzobe ephuma uSenzo kuvele ngene omunye nalo ngene omunye uzongena kwisystem. Kodwa uma ngasabantu kungaba abantu laba abajikayo bavele bame noMkhwanazi kunzima ngoba kusazodlala igame njengamanje khulilekani nje sazokilaliswa nje lento delay kuthiwa hayi lokhu sizokukhuluma lokhu sokwenza ukuthi lana kuzoba njena. Uyabona ke maswezwe isilima sokugcina kuvule kuthiwe sizovula iCommission ezophenya ngalezi insolo noma kuthiwa hayi udaba salilandela sisal-investigator phansi amaphaphu bese yabiza uMkhwanazi iphathi mandla zithi thula ke manje ungabe usaphawula ngalento
thuleke manje mkhwanazi ungabe saphawula thula ngoba indawo nendawo inomthetho wakhona ine system ekukanjwa ngayo kuthiwa thula sizokunika lokhu sikunike lokhu sikunika abazokuqapha but ungabe saphawula inhlobo ngalento avela vala umlomo kokugcina ngci uxakeke ukuthi hayi uzobuya a brief uthi khaba kanjani noma after 4 weeks kuthi nje nya ngibuza ungiphala ulimi ukuthi ikhona yini enye update mhlambe ezoqhamuka very anytime soon phela ikhona ni update ezoqhamuka anytime soon ngoba phela manje uyibheka indlela lento esukume ngayo into edinga update le usuku nosuku kuyafuneka update abantu bayayidinga update ukuthi kwenzakalani bayayidinga abantu update ukuthi kwenzakalani usekhulumile noMaphosa uthini usenzomkhulu bathini laba kunjani makunjena uthini umkhwanazi le khona umkhwanazi ngabe le khona uthi usaphephile yini uthini abantu nje bayidinga update makunje ngoba imoya ivukile kodwa inkinga abantu laba uyabona manje into emincelwe yinkunzi ukuthi akuphela icontract yakhe bese bangamnika noma isiphi isikhundla avela suswe kulesi ngoba lesi samba negazi lesi avela suswe nje kuthiwa hayi sokulahla kulesi asikhundla sakususa kulesi hayi ukuthi mhlawumbe ubalexel ukuthi uba abantu lapha abantu kodwa mkhwanazi insizwe ezisibindi njengawe baba ziyafuneka mkhwanazi insizwe efana kanje ziyafuneka ezikwazi ukuyiqonda ngqo isystem ngoba ikhona isystem baba kushawa umuntu engenacala kusabotage umuntu mfowethu kungenasidingo igravazi system uyabona ugetshengwe kuze kube into engathi norm ukuthi mawunemali ubupheki wrong mkhwanazi uyazama ukuyiqonda ngqo leyo system le yaza kodwa mina ipray ukuthi abantu bangajiki ngoba vele uzozana ukusilence ukuthi angabe sakhuluma abantu akufanele mayisethuli nabo ke manje ufuna kube yibona aba active ke manje benza into efana nama campaign into efana nama march into efana nani into ezoqhina kuloko active nje yabo kodwa yena I doubt ukuthi anytime soon nizopha nimbone ekhuluma isystem liyayidlala ayidlala uvela ukhonjisa uhehe owayenza usasesikoleni iphutha owalenza usesikoleni 2 years bot na uthi awukho msulu wakwalenza iphutha isystem le ekudilwa nawo le wala ngakufakela ngeyila ungezwe sekuthiwa hayi nomkhwanazi unamacala awenzile nje wabeke bathi bayazi isystem le mina ke mkhwanazi mina nje ngingedwa nami nje am behind you kodwa ukuthi ngiworried ngabantu abantu bayajika man abantu bayajika abantu kodwa mina ngithukile afuqamba manga ngithukile nje mangabe ngizwe indaba enje 8 usezomchunu ngoba ngiyamazi usezomchunu akuyena utsotsi la baba akuyena utsotsi la ngiyamazi mina as King Bhaka ngiyamazi usezomchunu yena utsotsi la baba yabo ongenzeka ukuthi usefike naye washintshwa ipolitiki yokuba national yabo but hayi egazini lakhe ayena uzosi laba ukhona mawuthanda you can go back baba umcheke esaka education umcheke mawuthanda upremier ukuthi khona le report yake yavethu usezomchunu utsotsi akuyena utsotsi laba kodwa ngeke ngiphike manje mangathiwa khona ubutsotsi obukhona ngoba I don't know ukuthi uba nomsebenzisayo igama kuBhaka isibongo wanzama bathi ngihambile bathi ngibonile bathi ngizenzile bathi wathi uTupa kodwa kuyini inqwele ebhoqa imiza abafokazana ngotholotho likamentshise thuluza ngihambe nalo ngilifica etsimini iqhamu uxakile kusazoshuba kusangezeka noma yini nguma bavuke njengedanga abaningi unogwatho obhodwa ayikhulule kufa amakhanda yewe madoda zwile nje bandla sibonge kulo yamlungu loya obe implicate umuntu orong ethi yabona futhi abelungu angazi mina abelungu nababhayiza ethi ibhame zatholwa emzini kaMamkhize kwakuyezi kaMahlala bese ngabe uvela uyakhuluma nje mase kuthiwa veza ufakazi baleyo nto ukuthi bengidlala nami bengihalela ukuthi nami ngisike la ngingasika khona bengidlala seqolise wazi waguqa ngamadolo cabanga abantu bese bethi hawu
ibhamu lihlala kanjani emzini womuntu kungezamanga umlungu beyidlalela nje umlungu baphathi mayiphathi le abanye bese bekholile wemadoda emhlabeni hayi emhlabeni isemhlabeni la abantu laba abanye bese bekoliwe emadoda ay mkhwanazi mfowethu mina njengoKing Park ngithi mina ngiyakuzwa futhi ngiyayibona mina impi ephezulu kwakho futhi ngiyayibamba nengcindezi futhi ngiyakufila ukuthi ngempela abantu basebenzela honest hayi ngiyakufila baba ngiyakufila futhi ngiyakubona ukuthi ngempela ungafa ufela abantu kodwa kulokho cha ngeke uzobulawa kulokho makuthi khona bethe umkhwana uzobulawa khohlwa alikho igazi lakhe ezochitheka yini ezokwenzeka uzodlalisa irafu nje futhi hayi manje from next year bazoqala ke bamdlalisela okwamanje bahlonipha ukuthi babona abantu ukuthi basakwi high bayamsupport bayazi ukuthi abantu bazobuye behle kuyazi ukuthi abantu hayi buye kuphasha kumuntu umuntu angakuthuka manje afuna ukubulala next week ngithi mina ubaphi ababekhala ngoba budlamini bethu waboshela mahala nani kwablock ke social network blockade manje baphi ngeke fokol and lento ethinto umkhwanazi into esithinta direct sonke ngoba isystem ihlukumeza wena usekhaya ulapho ukhona igebengu lesokuliba nazo zihlukumeza wena usekhaya icorruption ihlukumeza wena usekhaya kuthatha imali enkulu ziye kumuntu oyedwa bese ukuthi abantu abaningi bangatholi lutho thi imisebenzi ayikho kube nendoda eyodwa nje ethola amabhiliyoni uNkulunkulu anibusisi number yami 0798130260 Saturday ngizobe ngisedameni ngiyosebenza ngezinga eliphezulu into ezibucayi mina kangisebenzi into zokuganga nezokuhlala sebenza into ezibucayi ngako nginedamu lami yabo ngako futhi power yafuna ibhano ngako ngizabela ngebhano nje and kwakhiwa ngisho indawo kulenda lona yokulenda ibhano yokupaka ilimuzini uNkulunkulu aniqinise avikele nani lapho nikhona emakhaya nani niphephe sibonge nje ukwazi ukuba nobuhlakani bokubona umuntu bengabe nimele ngokweqiniso benobuhlakani nje bokwazi ukubona kodwa la angabhekwa kakhulu usenzo cha inkunzi ilezi esemva kwakhe mawubheka usenzo uzuyilahla khona inkunzi engemuva ekuyizona ezicontrola yonke isystem bye bye.